Zaziphoqa ukugovozela isitofu sikagesi esivuthayo zitshela ukuthi zikhishwa amadimoni ezingane zamantombazanyana ezimbili ezagcina zibulewe kuthiwa zikhishwa amadimoni. Lokhu kuvezwe ngofakazi ngoLwesithathu enkantolo enkulu yaseMpangeni. Owayekhona endlini ngesikhathi uMbali noMpilo Sibisi nomnyango 9 noNjabulo Xolelwa Lango nomnyango 10 beshawa beshiswa izitho zabo zangasese ngamalungu omndeni ehlangene nomfundisi webandla labasindisiwe abakhonza kulona ngoba kuthiwa bakhishwa amadimoni. Abasola babhekana namacala okubulala kunkosazane Nkosingiphile Agatha Sithole, Nkosazane Nombulelo Khethiwe Langa, ngunina kaNonjabulo nomnumzane Makhosonke Mpilo Sibisi ongumfundisi. Ufakazi ongeke adalulwe ngenxa yeminyaka yakhe wethula ubufakazi bakhe kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje okufakaza engabonakali kuzwakala izwi lakhe enkantolo. Leli cala beliqulwe emthunzini phambilini ngenxa yokungabibikho kwalobu buchwepheshe kuleya nkantolo. Kuphoqe ukuba icala liqhubeke eMpangeni. Ufakazi uthula kubufakazi bakhe utheke kwakungekhona okokuqala uMbali noNjabulo beshawa bekhishwa amadimoni. Utheke kwakujwayelekile ukuthi umkhuleko obathandazela uqale phakathi kwamabili uholwa nguSibisi wayebuye elale kuwo kwabafi. Uthi-ke wayekhona ngesikhathi kwenzeka lokhu. Uthi kwabuye kusetshenziswa ipayipi uma-ke beshawa kuthandazwa ubusuku bonke. Uthi-ke babetshela ukuthi-ke mabagovozele isitofu noma-ke mabagovozele isitofu sikagesi sivutha ngoba-ke kuthiwa bakhishwa amadimoni. Iphephandaba Ilanga libike ngalolu daba lapho kufakaza khona umnumzane Gcinokuhle Zwane ongumthandazi uMbali ashonela egcekeni lakwakhe. Ethula ubufakazi utheke ingane yafika kuyena ilimele kanzima ilethwa-ke nguninakhulu. uZwane utheke ingane yafika kuyena iquma ibonakala ukuthi isezihlongweni esithweni sangasese yayilimele. Uthi-ke wayibuza uninakhulu ukuthi-ke ilinyazwe yini, yathi-ke inyoka idimoni ebeyifuna ukuphuma-ke ngesitho sangasese. Ingane-ke yagcina ngokushona ingakalitholi usizo lokuyiphuthumisa esibhedlela.